Hey maqabane kanqamalala. Ayibo. He ngomhla ka5 March iMK ihamba icala noANC. uANC ufuna ukusiphucelela igama. Inkinga abazi ukuthi thina silandela uZuma, silandela umsholozi siyofala fakhona. Ayi asinandaba noma bengayixeki MK siyofala fakhona. Ngifuna nizwe baqabane kuyoba mnandi siyoba sonke kuyoba nje kuyoba mnandi sicule sibalinde ngeculo besibone bengaphakathi ekhodi sina sibe sibalinde ngeculo sibe sibalinde iculo hey wena sibalinde ngeculo sisho sikhankase vele nje kube irally maqabane avele kube irally futhi nje uNkulunkulu namandla ngicela ukuthi senze izibukwayo niyangizwani. Ngicela senze ezibukwayo outside that court. Mele bezwe ngathi